Sibiza number 4 wethu. Sibiza uMapholoba omuhle. Kuthiwa yini amashiya amahle angathi azocula uSifiso. Sifiso. Ngobo. Siyabonga. Hayibo. Akuyona ifake le. Ngiyabona usema ngathi uzosina. Baba Mapholoba, mina usathi ngikubizwe yimini. Sanibonani nonke bafowethu, igama lami nguSifiso Ngwanele. Ngiphuma phansi kwamaphumulo kwaNgoni. Njengoba ngangichazile-ke bafowethu, ngavela lana ngazonitshela ukuthi kunomsebenzi omuhle ozayo basewushuda omuhle kakhulu ngale ndlela yokuthi nizonethezeka manubona. So bafowethu, kwaba i-interview emnandi-ke nayibona yonke kwaba kuhle, nakwazi ukungivotela. Ngilana-ke manje ukuzobonga bonke laba bangivotele. Ngakithi kwamaphumulo ngithi bafethu izandla zidlula ikhanda. Nani bafethu emagrupini wonke bengithi mangivele kuwona ngiveze ikhanda lami ebese niphakamisa isandla. Nithi nehelethu ningiphushe bafethu. Namhlanje nangilapha phambi kwenu-ke ngizobonga. Ngiphinde ngibonge nabaphathi bami-ke ebenkaba yechilo. Umsebenzi omuhle abasenzele wona. Sizingane zabo sithi nakhona isandla sidlula ikhanda. Siyayimisela, sifisa ukuthi umsebenzi uNkulunkulu awubumbane njalo konke kuhambe kahle. Sifisa ukuthi yonke into necatshangwa ngabaphathi emnandi, sifisa ukuthi yonke into iphumelele. Siyabathemba, siyabathanda. Phinde ngibonga nobhuti lakhe okuyiyena owangenza ukuthi ngize ngifike lapha. Ngibonga kakhulu mfowethu ubhuti lakhe. Ngicela ukuthi nabanye bafowethu beyimisele ngoba kahle sesibonile ukuthi kumnandi la abaphathi bethu nakho abasijabulise ngakho. Sibonga kakhulu bafowethu nonke ningivotele phosha. Mfowethu isandla sidlula ekhanda mfowethu. Hayi ngibonga kakhulu, ngibonga nonke ngithi haleluya. Indaba yeCilo TV.